Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili. Igama lami nguVusi Mavusana lapha nawe ingane zakwethu kwi-channel yakho ehamba phambili uMkhanya Kude TV. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile lapha na ucindezela subscribe, cinze nebell ukuze uzothola ama-notification njalo masiposta. uSimomoza lapha ngumculi kaMaskandi simazi kakhulu akwasebenza nebhova lapha nawe ingane zakwethu. Usexwayise abafana bakaMgqumeni okuzingane zaMgqumeni lapha uLusanda Nozithulele lapha nawe ingane zakwethu enkundleni yokuxhumana uFacebook ubhale kanje uthe lapha bafana bami bazobulawa yifruit kodwa yazi balizwela ngobuso. Lapha kade ebona khona isipeshuthe nentombazane lapha nawe ingane zakwethu. Asazi ukuthi lona liphi leli fruit eliyobulala abafana bakaMgqumeni. Ake sidibane lapha kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucinze subscribe, cinze nebell ukuze uzothola ama-notification njalo uma siposta ivideo entsha.